Siyanibingelela abalaleli bonke. Nasi isimemo esihle kakhulu, isimemo senu. Mhla ka-29 March, mhla ka-29 March kuyo lenyanga le. Sinento enhle ngalendlela. Siya emanzini. Sicela ukuthi wonke umuntu ozophumelela eze ngokunize ngobuningi benu. Kuzobe kukuhle nje, kuzobe kungakhupha mali, umahhala. Sobe simanzini sonke, siyohlambuluka nje sonke, sihlambulukeni sonke. Nobani uneyinkinga zakhe ahlambuluke. Sizobe sila eThekwini, endaweni emfuleni waseMngeni, endaweni yaseNtuzuma la okuthiwa khona kuse Richmond Farm. Cela nipheleleke balaleli nonke nize nizothamunda nabo bomnandi okukhona isimemo senu lesi. Amen.